Sanibona ney'ngane zakwethu, ake nginimele lapha futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngaze ukuthi-ke ngiveze ngintuthu ngakho bathi la sibona amagomede. Mhlawumbe uma ukuthi usekusha kuleli khasi zophinde ngicela wenze sure ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha kanjalo-ke nokushare khona okukhulu kunakho konke. Ngaze ukuthi bese uthi ukugcina ungilandelele lapha nekhasini ku-Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngaze kwethu-ke insizwa usamukela umvakashezi lapha nofuna-ke uHenza Mkhuthuzi laphana ahambe uxolisa kuyena laphana eGoli-ke laphana ube ukuthi-ke uzobe segoli laphana ngomhla ka-27. Uyacela ukuthi laphana-ke insizwa ihambe iyoxolisa kuyena bukhoma ngesenza laphana-ke kwamaye kuzokhumbula kwey'ngane zakwethu ividiyo-ke yatrend ey'nkundleni zokuxhumana la khona uKhuthuza owadedela khona ulabhaba lwempama laphana kusamukela umvokashezi-ke nokwake owagcina sedicile esithunzi sakhe phansi laphana-ke ngendlela okwakwenzeka ngayo ukushuthwa ubuxhakaxhaka babenzeka laphana. Ngaze ukuthi-ke lensizwa ithe yathanda ukuthi-ke uShezi okanye uKhuthuza ahambe uxolisa kuyena laphana-ke angaze amthathele inyathelo. Angihanda kakhulu ngane zakwethu-ke nayi clip nayi video yayinsizwa izikhulume laphana ukuthi-ke ufuna uKhuthuza ahambe ayoxolisa. Ungakhohlwa ukulandela ku-Facebook @Radio Inkezo ZA. Nisiphathe kahle libe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Sanibona. Ngicela ngidlulisele lo mbiko lo kulo mfana ethi uKhuthuza. Nimtshele ukuthi ngizobe ngingaseGoli mhla ka-27 May. Ngizonyuka nje ngebhanoyi ngizamshini ihamba phezulu nabafana bami mathayikula. Sizomfica lapha kaMayimayi. Ngizokhipha nje ipost futhi emayinani nokuthi kufanele azoxolisa kumina ngoba into ayenza kumina ngiyithandanga futhi ayamkelekanga even kaMayimayi nakhona iGoli. Kanyama kayipheli afike kazoxolisa umfana, simnika nje from mhla ka-26 simnika insuku eziwu-3 until mhla ka-28. Uma engafiki kukhona okungase mhlambe kumphazamisi noma aphazamiseke kona. Ngiyabonga-ke bamfiki.